Kuyangimangaza bo comrade ukuzwa abanye abayibiza ngabaholi abanye bazi kahle ukuthi baphethe umasipala waseZululand abawinanga nge-outright majority. Umeya waseZululand ubani igama lakhe? Khona lokho lo baba lo ngokwazi kwami lo baba mawumbuka ugudi kakhulu okuphatheni induku. Ingakho phela zaqoko ukuthi akazanyona isikhundla ekuthenini ephathe induku. Lo baba uthi akawathengi yena amakhansela eNFP. Engawathengelana amakhansela eNFP ngoba iNFP siyafa. Umbuzo wami uthi ngoba yimi engangisho njalo wangizwa kanjani ngoba ngangikhuluma isingisi lo baba. Kathi ngisho lokho ngangikhuluma isingisi ungizwe kanjani? Okwesibili engifisa ukusho lapha eZululand la inkathi engawinanga khona iphethe ngekhansela leNFP lesifazane alimanager embhedeni ngoba ephethe la abagcini ngokwathenga nje ngemali. Usho kanjani ukuthi iNFP yafa ikhona into efayo nje? Ngibona ukuthi uphazamisekile emqondweni. Abamaziya bamluleke. Bayadlala ipolitiki akadlale nontanga yabo. Asibona abangani bakhe thina. Sizombeka nje endaweni yakhe nihambe nimtshela mayefuna sidebate ama issues. Akamtshela ukuthi ipheni lakhe libhala kangakanani lino inko kangakanani. Kuze nizoqonda ukuthi ubani lona engidebate naye. Akayeke lo baba bahambe bemtshela abamaziya. Akaphethe lapha eZululand. Inkathi ayinanga lapha. Kunjenje kumanje NFP phula uthile kuhulumeni weprovince. Yiyo lo baba nezinto abayikhulumayo becofi NFP.